Jesu. Babegameni lakhe ebusuku sibonga ukuthi khona ayikho engenzeki kuyo. Siyabonga ngaqongqoshe, siyabonga wena ovula iminyango ivaliwe, siyabonga hlumela lika Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu ohamba nathi, uNkulunkulu ophilayo ofohlayo, siyabonga wena oholi uIsrayeli ngenzika yefuna ngenzika yomlilo, siyabonga wena ovula indlela kwahlonga sibi babe ebusuku sasikhona uNkulunkulu ongcwele la uthi khona la kuhlangana khona ababili abathathu wena ubawa wasina uNkulunkulu wethu khulumisana nathi uhlangabezane nayidingo zathi ebusuku uNkulunkulu ophilayo akekho njengawe yala uNkulunkulu onamandla abhodloza siyayala lonke uhlabo lwamandla ebusuku usatholakala ndawo kule ndawo ngegama likaJesu waseNazaretha naloku ushaphe kwempilo zabangcwele bakho ebusuku ngegama likaJesu waseNazaretha. Sibingelela lonyawo nhle abaprofethi bakaNkulunkulu, siyabingelela abapostoli uma ngabe bekhona, omama abafundisi siyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Sibingelele o-keyboard player, worship team, siyathoba kakhulu. Ama-ushers uma ngabe ekhona nawo siyabingelela, siyathoba egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Asishalizana ndaba zani ukuthi sesikhona ebusuku kwi-6 to 6 ukuzokhonza uNkulunkulu. Ngingosiphamandla, igama lami ngakamntambo, ngiyakholwa ngisindisiwe, uNkulunkulu wangenzela umusa, ngithethela izono. Amen bazalwane. Ngingumntwana nje kaNkulunkulu ohamba enganamahloni. Usho njalo umpostoli uPaul uma ngabe ebhala uthi anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaKristu. Sikhona bazalwane, wherever lasima khona siyakuveza ukuthi ivangeli lingamandla kaKristu. Akukhona ukuthi sime ngokuhlakanipha kwethu noma ingoba siyamagakho, kodwa sime ngalawo mandla. Haleluya bazalwane. Asicele uMrs Stuli eze ngaphambili ezosiwelcome ngaphambi kokuba sikhululeke kakhulu la ekhaya, ezosenzela inkonzo ye-welcoming egameni likaJesu. Angazi noma usekhona yini la ngaphakathi. Yes, uma ekhona ngiyacela ephuthume eze ngaphambili ezosiwelcome. Jesus. Hallelujah. Nkosi inibusise. Hallelujah. Bazalwane. Angazi ukuthi ngithini. Kodwa emoyeni wami ngicwele indumiso emangalisayo. Hallelujah. Kucwele indumiso bazalwane, sengathi siyahlabelela. Silo sidumisile. Hallelujah. Hallelujah. Ke bazalwane, ngithatha leli thuba ngibingelele ngokukhulu kuyithoba, ngibingelele Bishop of the House Babuthwala egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelele bonke ababishop abakhona, Babu Bishop Mbuyazi. Ngizoxolisa nje bazalwane ngoba abanye ngeke ngikwazi ukubabiza ngezikhundla nangezibongo. Hallelujah. Kodwa nje ngibingelela bonke abazalwane abakhona inceku zikaThixo. Ungcono ngivele ngithi all protocols observed ukuze ngenze iphutha abazalwane kube khona engemshiyayo. Kodwa nje ngiyabingelela kakhulu abazalwane base House of Praise abaqhamuka eMangozi, kwaZibi. Hallelujah. Ngibingelele abazalwane bonke abaqhamuka eMtuba, abaqhamuka eThekwini, abaqhamuka eHluhluwe. Hallelujah. Endaweni zonke bazalwane abaqhamuka eJozini. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu elinamandla. Hallelujah. Ngibingelele worship team ekhona. Ngibingelele abasidlalela insimbi, abantu abasha usonto sikole, abazalwane bonke, omakhelwane bethu abakhona. Hallelujah. Ukuzohlanganyela nathi kule nkonzo. Ngiyanibingelela bazalwane kwelihle igama likaJesu. Amen. Igama elingamandla. Hallelujah. Sebeshilo ke bazalwane umama uNtuli uma wala ekhaya. Hallelujah. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu bazalwane osihambele. Hallelujah. Sibonga nje ukuhanjelwa amazulu. Hallelujah. Sibonga ukuhanjelwa amazulu kulobo busuku bazalwane ukuthi sizohlanganyela kulomkhuleko konke bazalwane kuzokwenzeka.
haleluya akukho kungenzeke haleluya ngoba akukho kungenzeke bazalwane uNkulunkulu kodwa konke kuyenzeka siyamkhola uNkulunkulu ukuthi kulobu ubusuku bazalwane esingene siyikho la sophuma singeyikho haleluya imthwalo osuke naye ekhaya izosala la haleluya ukugula ngabe yini oqhamuke nakho uzophuma usuphulukusiwe ususizakele egameni lika Jesu haleluya kodwa kuphela ukukholwa ofanele eqale kuwenhlizweni haleluya uma sikhumbula lo wesifazane owayenomopho wayesegule 12 years haleluya akuvelanga nje kwenzeka imiracle engakholwanga yena wathi esuka ekhaya lakhe wathi uma ngeke ngafika nje ngathinta umphetho wengubo kaJesu ngizosinda haleluya akubizanga nokuthi uJesu azambeka izandla kodwa ifaith eyayikuyena esuka ekhaya wathi nje uma ngeke ngafinyelela emphethweni haleluya nangempela sikubona kwenzeka ezwini likaNkulunkulu uma efika noma isixuku sasiminyanisile kodwa wakwazi ukuphula indlela wayothinta umphetho wengubo kaJesu wayeseyaphiliswa haleluya siyamkholwa ke bazalwane uNkulunkulu kunezinto ezinkulu asibekele zona nakulobu ubusuku siyanemukela uNkulunkulu nje simkhonze ngayo yonke indlela esifisa ukumkhonza ngayo haleluya
Siyabona kodwa. Asicela abanofakazi ababili bese ngaphambili. Bazobonga uNkulunkulu ababili nje abanofakazi. Bephuthume beze ngaphambili bazobonga uNkulunkulu. Nginemelana igama lami nguRita Novela. Ngicela kaNkulunkulu sindisiwe. uNkulunkulu ngihlezi ngumbonga konke aniyenzela khona egameni likaKristu Jesu. Amen. Noma ngahambe ngoba uma siphila bazalwana endleleni lesiphila khona manje siphile kunzimeni kubonisa ukuthi uJesu useduza. So uma eseduza kwenzeka izinto eziningi empilweni zethu kodwa ngoba ukhona yena siyandlula egameni likaKristu Jesu. Amen. Siyambonga njalo. Masivuka noma kunzima sivuka sibonke. Ngimela phambi kwakhe ngibonga ngelinye ilanga bazalwana. Ukhona umoya wahlasela ingane lenye nayi khona la nganyana. Ebusuku phakathi ebusuku ngo-2 mazalwana imkhuleko ibalekile uma uphila kuyo ngoba uNkulunkulu uyakundlulisa kunzimeni. Ngaba ngithatha ingane ngijima nesibhedlela. Ngaba ingane ingasakhulumi ngoba uma enye imoya yokugula yadinga ikhuleko ingane. So mabafika bamhlaba umjovo ingane ngaba ingasakhulumi ngaba nje ingasanyakazi nje noma umbiza akubuke futhi nokubuka vela nje umuntu nje kodwa angikwazanga ukuthi ngiyesibhedlela mazalwana ngayamkhulekela ngayokutshela umkhuleko ngaya kubaba omfundisi uMathenjwa phakathi ebusuku ngabavusa nomama umfundisi uMathenjwa bavuka abantwana bakaNkulunkulu mazalwana. Ngiyakhumbula lela ngathi kunzima kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona. Manikhulekela nami nayikhuleka ngivuka ngihamba naye ingane nayihamba ngibiza yena uNkosi ngithi Nkosi ngilwele ekusimo engibhekana naso ingane vela uthulile angazi ukuthi ngaba kanjani nje into embambile umoya nje. So ngafika bamkhulekela ingane yagcina yalulama nje kokubona ngaba ingane ingakhulumi engakwazi nokuhlala ingane ihlezile nje. Ingane ephazamisekile ingane ehluphayo kodwa uma ihamba naye nasetolo esibhedlela nimuhambisa kathi kunzima indlela eyenza ngayo uma bona abantu kodwa manje uma nihamba naye abantwini ingane uyakwazi ukuhlala angasahluphi indlela ahlupha ngayo. So sihlezi numbonga uNkulunkulu ngiyambonga konke aniyenzela khona egameni likaKristu Jesu. Amen. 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 Ukubekela ejuleni ukukhonza uNkulunkulu futhi ngisindisiwe kodwa ngenxa yenhlupheko ngingazinqumela ukuthi ngikubekele kakhulu ejuleni ngoba kwenye inkathi ithini esingenzi kahle uNkulunkulu bese naye engenzi esidedela ukuthi sitha sidlale nathi. uJoshua uthi ekhuluma nabantwana bakaIsrayeli uthunye uJehova uthi zingcweliseni Joshua 3:5 uthi zingcweliseni ngoba uJehova uzokwenza izinto ezinkulu phakathi kwenu kusasa. Babezowela iJordani babizwa ukuthi bazingcwelise kuqala. Ngakho nami ngiyakholela ekuthenini mangabe ufuna ukuwela uwelele ekujabuleni uwelele ezweni elinodwa nezinyosi uwelele ekungeneni ezulwini ufisa ukuba umntwana kaNkulunkulu ozoba indlalifa umuso wezulu fanele uzingcwelise. Lokho nami engikhuleka usuku nosuku ukuthi uNkulunkulu angisize ngizingcwelise usuku nosuku ukuze ngibe indlalifa yombuso wezulu ngoba uJesu Kristu wadela ubukhosi bakhe washiya isihlalo sakhe sobukhosi ngoba ekhathalela imphefumulo yethu ukuba ingayele ekudisweni. Ngakho kuyicala kimi uma ngenzi kahle kuNkulunkulu kuyicala kimi uma ngahambi ngemiso zakhe. Ingakho nginqumile ukuba ngiqhubekele kakhulu ekujuleni ngeke kwenzeke lokho ngengqondo yami kodwa lokho kuzokwenzeka ukuthi angisize uNkulunkulu angilekelele uNkulunkulu ngihlale emkhulekweni ngizofakaza ngebangcwele nami okuhle uNkulunkulu angenzele khona. Sukela ngoJanuwari bangcwele impilo yami ekhaya nabantwana bami engihlezi nabo ibiyiwe sobona mangalisayo
usathane besithumbile wasithumbela ezweni lenhlupheko. Mangabe kunenhlupheko ngiyayazi inhlupheko. Umakhelwane bami futhi bayayazi inhlupheko yami. Angcwele. Mhlaka 19 dadewethu benomyeni wakhe bahamba nami ku-626 eMangusi. Akuyi-19 ekuseni mangabe sibuya ngasala ey'tolo mina ingane yami vele yayizongithengela ukudla lapho esibaya. Lapho ngacala khona ukubona ukuthi ukuya kwami ku-626 kungisebenzela. Wenza ndisimangaliso. Khona umfana wami vele kade enza kahle. Kodwa kade engasenzi kahle. Waqhamuka nje wangenzela isimanga nginenza imali. Ukade ngagcina ngiphiwa uye imali. Khona la. Ngithakeze ngisazokhulekela ngoba ngiyamazi enengqondo ekhaliphile. Ngabona sayibuya kwami eManguzi kungisebenzela. Uthe ngomhla ka-21 wafika ubaba uPostoli la ekhaya ezokhulela ingane kadadewethu ezohamba esibhedlela eThekwini. Ngase ngiyacela ukuthi ekhaya ngicela ukuthi ngizoplana ngathi ngizoplana yebo. Ngathi ngizoplana ukuthi nifike nami ekhaya nizokhuleka ngoba isimo asihambi kahle. Akwenzeki nje. Ngoba nomfana wami wayedefika umfana omdala walungani wafika wayibuse enyameni zakhe umpostoli wacela usamthandazela. Bamazi umfana wami abendaba. Wathi umpostoli ngibona ungcono sidlule manje ngoba kuza konakala. Mabefika ekhaya wenziwa lo mkhuleko lo. Balungani base beyahamba. Emva kwalokho kwabhodloka indonga eningi kakhulu. Kwakhuleka iminyango eminingi kubantwana bami. Ngiyayivulile bangcwele. Ukudla lokho sasithi masikuthengile kushabalala ekhishini. Sengithi ingane ziyamosha. Awusenzeki. Amfonela kwaMpostoli ngathi impuphu sithengise khona. Bese kuphila ngokucela. Haleluya. Isibisele ebantwana ukumkhonza uNkulunkulu. Isibisele ukumkhonza impilo yami yonke. Isibisele ukuhlala njengoMaria wakhetha ukuhlala enyaweni zikaJesu ikhona imisebenzi manje. Wathi uElizabeth mayizomcela ukuthi hayibo ngiyasebenza mina phandle uhlezi. Wathi uJesu Kristu uzikhethela isabela ngabe usaphuthwa muntu. Nami ngizimisele bancelela kulezi insuku zokugcina ukumkhonza uNkulunkulu. Haleluya. Amba uNkulunkulu ngabaprofeti abakhiphileyo, abaprofeti abagcobileyo kuba balekelela impilo zethu sengathi angagcinela bona njalo. Thank you Jesus. Ngomama ngomezulu bazalwane. Ekhala nje kukhona la eduzane nokukhonza futhi ngikhonza khona nje la eduze. Alibongwe igama lika Jesu. Ngiyambonga ke uNkulunkulu bazalwane ukuthi ekuhambeni kwami wayiveza ubukhulu bakhe. Kade ehlabelelwe indodana athi kwakukuningi kudekiwe kodwa ngayikhethela uNkulunkulu bazalwane. Ungiphethe kahle kohlobo limangalisayo. Alibonge igama lika Jesu. Sifisa ukubonga bazalwane. Enhlizweni yami kusahleleka lenkonzo ithi inhliziyo yami nawe empini awumncinyane ukuba ubungahanjelwa ngalendlela bazalwane. Inhliziyo yethu igcwele ukumbonga uNkulunkulu ukuthi nathi asibancinyana. Futhi bazalwane ngiyalikholwa izwi likaNkulunkulu ukuthi lokho esingene sikona siyophuma singekona. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngiyamthanda uJesu ayisiza impilo yami. Haleluya. Haleluya. Uma ngabe bazalwane kuhlangene abantu uNkulunkulu kunento asuke efuna ukuyisho. Akukaze kwenzeke ukuhlangana kwabantu uNkulunkulu angasho lutho. Haleluya. Ubukhona bethu sila uNkulunkulu kunento azoyisho. NoJesu uma ngabe wayefuna ukukhuluma wayelinda ukuthi abafundi bakhe baqoqane babe ndawonye bese yakhuluma izwi. Ayibonge inkosi siyakhona bazalwane uNkulunkulu uzokhuluma ngendlela ebangalisayo ayisize kakhulu impilo yethu. Siyafisa ukuhlala ebukhoneni bakhe egameni lika Jesu. Amen. Ngeduzela
lendawo yasempini namhlanje uzothi kusa sivumelana ukuthi siyalishintsha igama okuthiwa isempini sithi kusekunqobeni manje. Awu. Nqobeni siyabonga manje. Yebo. Indaba ezitho zikhala uzomxolela. Le yegama ihamba nama spirit. Amen. Ingakho imbizi yabantu igcwele izimpi ezingaka nje abantu bengalali kahle ebusuku bengenakho ukuthula emakhaya ngoba leli gama line spirit sempi. Kodwa namhlanje sizothula iPrince of Peace. Ngafushane into eyenza ukuthi sihlangane la ngafushane bazalwane uNkulunkulu obekile kimi umbono. uNkulunkulu ubekile kunina umbono. Khulume nami nje ngesiminya. Wathi ke kunjani pho bazalwane uma nje nibuthana. Wathi omunye uba nehubo, wathi omunye abe nesifundiso. Amen. Wathi kodwa konke lokho mfokaTembe akwenzela ukwakhiwa kwebandla. Amen. Hayi sonto bazalwane. Lolo mhlangano wamakholwa akusile isonto lomuntu. Asizange uzophakamisa iflag lesonto elithile kodwa sizophakamisa uJesu. Sizothi sifikile isikhathi sokuthi ihlangane emhlathe yazanayo. Uphume kulento yokuthwala isonto lakho ucabanga ukuthi nekholwa kangcono kunabanye. Alikho isonto elifaka abantu ezulwini njengoba lingeke likhipha abantu. Alikho elingcono kunelinye. Umuntu ongcono yilowa esiphambanweni wasifela sonke. Nelakhi isonto linezibozi zakhona, lelami linezibozi zakhona. So asizange uzophakamisa isonto. Sizophakamisa uJesu ehlanganisa umzimba wakhe. Ehlanganisa ibandla. Ibandla yena wonke umuntu owahlatshwa yizwi. Wamukela uJesu regardless ukuthi uzontaphi. Makusunyayela uJesu nje la ukhona wahlatshwa yizwi wangajoyini isonto wahlatshwa yizwi waphenduka wangena ngomnyango right wamukela uJesu ngoba iBhayibheli uJesu uyakhuluma lapha ya uthi yena uyindlela uyiqiniso nokuphila wayesefaka isignature wathi ke akekho oza kubaba ngaphandle kwami akakhulumanga ngasonto manje bese ethi ke umpostoli uPaul encwadini kaTimothy ethi ke munye uNkulunkulu bese yaveza ke indaba enkulu mntakamntambo ethi munye futhi nomlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu bese yaveza ngoba abantu bebezodideka uma bebona uthwala ethandazela ishosha ikhulu zisukuma becabanga nothwala uyangena waveza wathi umuntu uKristu Jesu bese yabuza umuntu obuzayo ngathi kwakhona indoda yayimhlalele ngombuzo ithi ngoba wenzeni ngoba ethunyephi mfoka Nkwanyane wabuya wayesethi ngoba wayinikela ayisha nikhona bazalwane wafa esiphambanweni efela mina nawe amen si right bazalwane amen kondoda yafa bazalwane into esihlanganisela ukuthi khona igazi lachithe khona indoda yafa kwaba khona abantu akade beyiphika into yakhe bafakaza njengesosha athi ama Bible scholars la li off lingekho emsebenzini li on leave kodwa mhla kubethelwa le ndoda labizwa
liyichide lalithenjwa ukuthi inxeba liyalishaya. Angithi yakhumbula ukuthi abantu uma befuna ukukora into ethile eyithagetha noma ngesibhamu noma eyithagetha ngesiklinki noma eyithagetha ngento ecibayo, wakumele acifiso noma beshutha abashuthayo womboneze guqe phansi ngezikhathi zenibishop ecifiso. Manje lo besingekho isidingo sokuthi azaliqibe uma eyoshaya inxeba kuJesu ngoba belivele livalekile. Kodwa uma ufika nje ewuphethe umkhonto wakhe ethi uyashaya la ehlaba enxebeni ohlangothini, lithi iBhayibheli inkosi igazi layo laphuma laqonda straight esweni lalo baba lavuleka semthayi. Kuyizolo, kuye namhlanje, kuye kuze kube phakade. Uyinkosi ngapha, uyinkosi nangale kwethu. Lo Jesu uyamkelwa. Awuyithola usushaya ithomoya, awuyithola usushaya ichorus, kungenwa ngomnyango right, hlatshwa izwi bese uyaphenduka ubalwe nabangcwele, ubalwe njengebandla na ubalwe ebandleni. Awusanibona bakithi empini. Awuyitholi nje usudumisa usuqoqa nomnikelo nje okunxumalo kade uqoqa. Awuyitholi bazalwane usuhlezi ngapha kwi-worship team hlatshwa yizwi. Wahlabelela umfoka Dlomo ngamuzwa ethi izwi la ihlaba inhliziyo yami la ngibonisa ukweduka. Nikhona bazalwane? Naze ngayivuma izono zami eGolgotha. Uthi uNkulunkulu kunjani pho uma nihlangana nje, uma nibuthana? Uthi lento ngifuna wakhe uqambe into ngokuthi umhlangano wamakholo la kuzokwakhiwa khona ibandla, sizokwakhiwa la. Sibonga uNkulunkulu nabefundisi ingcezi kaNkulunkulu eyikhona ukuthi sizosupporta lo mbono. Inhloso enkulu ukuthi mufike nabazalwane bakho bazophuma bakhekile lapha. Asiphiwanga izinto ezifanayo. Hlezi uzothola abafundisi abavuthayo la, kanti umfundisi wakho ukhuluma njengothwala nje. Akusho ukuthi akakholwa futhi akusho ukuthi uyabanda. Futhi akekho umfundisi obandayo. Ibandla lisuke libanda. Ngoba phela ibhodwe elidliwa ngesonto esontweni lakho fanele lipheke wena. Fanele liphekwe abazalwane abathandazayo. Abefundisi bayathandazelwa. Kuthi ngikhulume namhlanje ngithi awuqualify kumhlebe umfundisi wakho uma ungakazi umhlebe kuNkulunkulu. Kunjani pho bazalwane uma nihlangana? Ngithanda leyavala ngayo uthi kodwa konke akwenzela ukwakhiwa kwebandla. Bese ethi ke kwenziwe nange-order futhi. Siyayidinga i-order emabandleni. Njengoba sizobe siyokhonza nje nesonto, siyamemezela ukuthi abantu abaphume la bakhiwe bazalwane. Ungayeli kuyofudumeza isitulo nje esontweni lakho, kodwa ube umuntu okwazi ukubona isidingo avala isikhaya. Sike samemeze sakhuluma kwenye indawo ukuthi umkhumbi lapha eThekwini mfoka Mkhize thina sikhulele khona eThekwini, umkhumbi musahamba nje usuka la usebeni lolwandle kuba namagagasi amaningi. But mawusufika Bishop umbuyazi esenta kuba
kuba nendawo la kungenamagagasi kuthule. Manje ngiyanthandazela abafundisi bami ukuthi nibe nebandla eselifike kuleyo level la kunokuthula khona, la umkhumbi ungasaviki magagasi, la kunabantu emasontweni ethu bafundisi Mkabadeli nawe Mpontshane ababuka isidingo bese bayenza. Abangamelwa indoda la ithethela umnikelo nokwesumi abantu izinto ezisecenter yolwandle, izinto ezibonayo ukuthi kushoda isound ayishayi khona, zibamba meeting umfundisi zingamfakile ukuthi ungahlanganisa malini, ungakhipha malini, athi umuntu ungakhipha 10. Ayisabatshazwa phela lapha kuleli yalizwe ngoba abantu ababona isidingo bese bevala isikhala. Babona imoto yomfundisi mayisusa isishunqa intuthu ngapha ngemuva, bengaloku bekhombana kuyoqoqo 10 rand phambili ukuthi wasiqoqela umfundisi vele kuhlangane ezilapha yana phakathi olwandle. Zithi manje imoto yomfundisi ayisekho right, bathi bona hayi mhlambe kukhuluma umama oyedwa nje athi mina hayi ngingayiservice. Uqhamuke amadoda amabili athi ngibone ngathi namasondo asenezimpandla. Phuma amadoda amabili athi thina singawa hayi kuze kuyoshaya isikotela ethe sishayela amasondo emoto kaMfundisi. Mawumkhumbu usesenta yolwandle, abanamsindo abantu bakhona. Sizokwakha ibandla, silethi order, sizomemezela kubaholi balendawo ukuthi mawuthola abazalwane bakho balethe emhlanganweni wamakholwa, asizange uzoshumayela ihouse of praise la. Sizoshumayela uJesu, sizokwakha ibandla, sizokwakha umuntu ngoba semhlanganweni wamakholwa. Iphiwa ifani kuyenzeka ukuthi kwi-11 umfundisi wakho sekuyile-11 yakwa evangelism lazi khona ukuthi mawuvangela uthuka abantu. Lapha phezulu uzofika thole omunye umvangeli owazi ukuthi mawuvangela we advertiser yombuso kaNkulunkulu. Ufike ukhulume nabantu bese ubapha isixazululo. Angithi uyesu ukuthi akekho umuntu ozogxeka kodwa uzokwakha esiphiwe nonaso. Wena kade wazi ukuthi umfundisi eshumayela ubiza abantu ngezifebe nezidakwa, uthola omunye umvangeli osekhulile ogcwele ulwazi, umeshumayela uthi shaya isitulo hlezi kuzo nawe suka phela kujaji ebekwakha ni right bazalwane. Uthi ekhuza ngoba umoya ingcwele ngeke simvimbe mawufema ukuthi akhuza ubufebe. Ngiyayizwa le? Kodwa makusho umoya ingcwele akekho umuntu osale limele, abantu basala bephila ngoba ukhuluma ngento enhlulayo. Awazi ukuthi ngistrugglisha njani ukuthi ngiphume kuyo. Wena ugcina ungishaya unganginikanga isixazululo, ngiphume lapha emnyako ngibambe ehlathini ngithi mara umfundisi ungitshelile kodwa ukuthi ngiphume njani la. Right bazalwane, ivangeli lika Jesu mawuzolishumayela baholi bami fanele wazi ukuthi uJesu senze saba abadobi babantu. Niyamkhumbula boss? Efika olwandle uthi manje sengishintsha imandate, ngiyasusa ekubeni abadobi bofishi benikhipha ofishi la bephila khona nibasa la bezofa khona kwi-marketplace. Uthi manje seyanishintsha nginenza nibe abadobi babantu, nikhipha abantu la befa khona esonweni nibase la bezophila khona. Shout hallelujah. Nibase la bezophila khona. Manje umshumayeli kufana nomdobi. Fanele before uyodoba uqala uunderstand inhlobo yofish. Abalapha ngakithi kuSibayi bamakanya khona abadla uphuthu
bese sibabamba ngophutha abakhuphe thatha iphepha le rice ufaka amanzi ufaka uphuthu lapha bese ubeka itshe la nyama baphume lapha ezizibeni bedonswa uphuthu bazodla uphuthu bese kuba khona uhlobo lo fish oludla isinkwa vuthuzela imvuthu yesinkwa lapha emanzini baphume esizibeni beze la bese kuba no fish odla into ebizwa nge-earthworm umnyundu basho njalo eThekwini ngakithi sithi umsundu ni right bazalwane bese kuba isidlelo amen haleluya all right seshumayela imangozi manje bathi isidlelo si right bazalwane bese kuba no fish abadla inyama ibait fish bonke la so fanele uunderstand ukuthi uthunywe kuyiphi inhlobo yofish ngoba manje awukwazi ukuthi before udobe bese uvela uphosa itshe esizibeni bazohamba ofish understand uhlobo lofish othunywe kubo si right bazalwane wathi uBishop Thwale ngifundisa ethi kuyingozi ukushaya isoni kodwa ungabuyi naso ngoba imandate ithi asibalande sibuye nabo bephila awu amen si right bazalwane manje yinye into esigayidayo asishumayele izwi ngoba iyona bait uJesu bazalwane uJesu umeshumayela ubefika kwabaphekayo ekitchen athi umbuso wezulu uzofaniswa neyeast ubethatha abantu from what they know to what they don't know mayifika kwabalimayo kuma farmers athi umbuso wezulu uzofaniswa nembewu he took people from what they know to what they don't know si right bazalwane so kubalekile ukuthi umfundisi uhlakaniphe ukwazi udoba uwazi nomfula noma nolwandle obekwe kulo ukuthi kudotshwa kanjani ngoba uzogoduka ukuthi hayi ngibatshelile sirayeli bazalwane liphele bandla ukuthi hayi take it or leave it umnyango uvuliwe asithunywanga ukuthi sibakhiphe ngomnyango sizobuzwa ngabo ngoba bese uyabakha si right bazalwane mawubona uphiwanga ukubakha landa bakwazi ukwakha njengoba sikhona nje la nawo madoda ngiwabizile azokwenza lokho engeke ngikwazi ukwenza si right bazalwane nokuthi ke ukuthi mina ngikhulekela abantu baphila kusho ukuthi ngipowerful kunomakhaya siphiwe ingxenye maye ngakho uNkulunkulu wangifundisa into ethi akekho umfundisi powerful futhi akekho umuntu odumisayo powerful futhi akekho prophethayo powerful kunabanye kodwa uNkulunkulu wangitshela into ethi yimina engisuke ngenza lokho engikwenza ngalo engizobe ngenza ngaye njengokwesidingo sabantu wathi I can use anyone anytime si right bazalwane so uNkulunkulu mayengephinto bese iyavela angingadeleli ngaye abanye abantu ngoba isipho ngiphiwe ngomusa njengoba defakazi uma ingane yakhe sithandazele ibanjwe icancer sigcwele umzimba wonke ngabatshela ngithi cancer igama maye ngibiza uNkulunkulu uthe ngiyobeka izandla kwabagulayo baphile sambeka izandla mabefika esibhedlela icancer there was no trace of it. It's the name of Jesus. Hayuthwala si right bazalwane hayuthwala omunye ufike lapha esontweni enayo icancer ngiyashumayelela nje uNkulunkulu uthi angikhulume ngo Ezekiel 37 uthi lamathamba ngaphila na uthi then prophesy son of man
phezu kwalamathambo uthi nina mathambo omileyo yizwani izwi ngathi uma amathambo eyiobject ekwazi ukuzwa izwi nekhensi yalizwa babekhona bazalwane umuntu wasuswa amandla isandla sikaNkulunkulu waya phezulu kwiroof wabuye wazosakazeka ezitulweni zafahlaka ikhensa yaphuma yashiya umuntu akusiyo umlimo lo igama lika Jesu lo muntu ufuna ukukholwa nje kuphela uJesu ufuna simkholwe angenza noma yini njengoba nikhona la bakhona abantu abazophuma bekhuliwe la akekho umuntu ozophuma la engasizakalanga umsize ngento eyodwa nje ungahambi ngaphelile inkonzo ngoba khona ipackage yakho awu amen khona into engayifunda nje ngiyanizama ngiyanicwebelela bafethu nami ngayifundiswa uNkulunkulu angiyifunda ngeBible school ngangiyifundiswa uNkulunkulu engikhumbuza kwa first year ukuthi kwakuthiwani khona umem wami engifundisa kwakuthiwa umemdlovu esifundisa religious ethi ubani owasho lamazwi wayiwasho ubani wakwenze njani manje uNkulunkulu uthi ke mawuzokwazi ukushumayela yekela izinto lezo Greek word nani isiza wena esikoleni mawufunda le phendula umbuzo osimple ubani owayesho lamazwi wayiwasho kubani wakwenze njani intshumayelo iphelele lapha abantu bazophila oh amen ukwalizwe le verse eligejwa abafundisi abaningi no nama intercessors amayithanda zimungamnika imark babheka kuye phezulu buso babo bakhanya ungafunda usheshe ungafunda iBhayibheli ujahile kunamakhoma lapha babheka kuye phezulu kwafaka ikhoma wasekuthiwa bakhanya kwafaka ikhoma sekuthiwa ke ubuso babo abusoze bajapha akushiwanga ukuthi kwakhanya ubuso abukhanyanga ubuso kwakhanya bona ubuso ke will never be covered with shame so umufunda iBhayibheli ushesha uja ukuyosha ucinga amavesi okushaya abantu asibashaya abantu siyabakha si right bazalwane akekho umuntu ogcwalisa amafomu afuna ukuyokwenza into ebhedayo bazalwane yonke into behind ama actions abantu kunomoya ngizazofika bishop office la kuzongisiza uNkulunkulu wathi angibhale incwadi ethi the voice behind the actions of men wathi angibhale wangiprofeta uGwebu wathi manje uhlaleleni ungabhali incwadi ngoba uNkulunkulu uthi bhala awu amen amen sirait bazalwane shunya elizwi lapha eBhayibhelini ungathuswa kunezinto ezixoxa uJesu bengixoxela abazalwane ezibizwa ngama parables umfanekiso ke bazalwane usuku nencazo ngaphansi ungabambi ivesi phezulu ushaye ngalabantu kanti incazi la ngaphansi omunye wasukela nje washumela very powerful ekhuluma ngesambulo 20 verse 21 ethi bonke uthi kwabonakala bishop abantu beshawulayini abadala nabancane bese esabisa abazalwane athi nisazoma phambi kaNkulunkulu iBhayibheli alisho ukuthi abazalwane basazoma bashawulayini asingeni thina lapho nina senihlulelwe nina senihlulelwe anisezi ukuhlulelwa ngale yohlulelwa imisebenzi ubani wayesho lamazwi wayesho bakwenze njani nashayi nazoke kaje uJesu uyachaza ngelilanga uchaza indaba yembewu eyawele ematsheni enyawele emhlabathini owomile njani iparable leyo ke inencazo ngaphansi yabona Luke 18 iparable nale uyachaza futhi uJesu si right bazalwane awu amen yebo
For the last time. Yebo ngiyazi. Azongindo. Ngimbonile. Akukho. Abulungise. Sisambia njalo bazalwane. In that note. Ngiyacela bazalwane uhlelo lwami luthe ngicela ukuthi sivele kule note lesivele sezwini lenkosi. Amen. Say ready for the word. Allow me to introduce the men of God. uNkulunkulu sihambele namhlanje. Sinomfundisi, sinothisha wethu, sinomvangeli, sinomprofeti, sinendoda evusa uNkulunkulu kulesi sizukulwane samanje. Sizalwe ebandleni elilodwa naye from Assemblies of God. Ngiyacela sihlanganise izandla zethu ngenkathi sisamnyela Apostle Nkwanyane all the way from Ingwafu. I need thee, oh I need thee, Holy Spirit of God, every hour I need thee, oh bless me now. Bless me now.